Sabata, Mini Sabata, my bed never went well. That doesn't tell some kind of the Sabata. That doesn't go more than Zura, take more than Zura, and go more than Kuluku. Oh, in Japan, Nazareth, Nje intrasithe khona phakathi kwalendlu ukuba umuntu abheke athintimbe lapha phezulu kwebhokweni imfasile yini qala amen bantwana benkosi siyabonga ithuba uNkulunkulu nyazi bese sithuphalona manje kuzophama thina esibe nenhlanhla kwaNkulunkulu wasivashela ebusuku ezoshela ngekhala emphefumulweni zethu zakhe zonke noma esindeni yethu esiphathise imiyalezo isitshela ngekhala emphefumulo amen kuzoba izinsizwa zibe zine uJamangweni umune nodadewethu bentethelela namakhosazana umuntu uyasukuma uyahlabelela umuntu bese umbophe eduze kwakhe bese evala ukuhlabelela bese ngene endaweni ashaya ngempishana azisho ukuthi ngubani wakwabani bayiphi inkosi khona aqala ngakho lo ngusibani wasibani ngaphansi kwenkosi ethile ndani ethile bese ngena umuntu ashaya ihloko ezizomqoka angalandi indabeni ngoba ngakwenze njalo sivimbela abantu abaningi kuze kushaya isikhathi qoqa kumele sinivale phinde futhi niphatheka mase sigaye sinqamuke ithina abantu benkosi masinikwe ithuba umuntu angene ihloko ezimqoka abese dedela abanye amen umfundisi noma umvangeli noma indaba ezitha uzovela phakathi nje bese imbopho uzokusondela eduze kwakhe bese lezo kubelayo amen noma umkhokheli ngokunjalo noma umshumayeli ngokunjalo uzophama nje bese ufuna umbopho bese yanqamuka bese beka ihloko ezimqoka lezo athunyelwe zona zikhuluma ngekhala emphefumulo amen masenze njalo inkosi yosibusisa amen ungenayo imoto bekulo ngithandaza ngifake nalapha estage sonyazi ngoba kwakhiwa isikole ngithandaza lofika unyazi ebusuku ngile lothi Mbelu walo ngifundekela uthini uthi awunamoto ngithi ke mina baba uthi ke ubaba unyazi bezulu ubasisile ababheki bomuzi umshumeli wajiya nomshumeli simamani uthi awunamoto kwangathi kunemoto engale kwakhe bangcwele ngaleso sikhathi ngikhuluma naye ngaphaphama ngisathi kodwa ngasho ngathi baba ngithi uyaqhubeka ngaphaphama imoto ke khona bangcwele amen alibonga unyazi lwezulu amen ngiyabonga kakhulu inkosi ibuseni kuzwile amen cha ngesaba ukuthi bashume emhlabeni ngizobosha isikhathi imoto ngiyithola kanjela bangcwele nilalele kahle indaba yalapha ekhaya imphica abadala indaba yalapha ekhaya ngigibela itekisi ngisuke ePinetown ngiya Hillcrest ngise Hillcrest sengizowehla lapho nga Checkers bayazi abantu abaningi mase ngiyasho ngithi mina iqoqe inkulumo yakho phela mshubali onyazi ngise taxi ngiyababona belungu naba bafelwe imoto lapha na bekhontetha ngiqalaze bafelwe imoto ngidlula mase bakhonte ekhulumayo kimi ethi mawehla lapha ngaphambili ngoba ngase ngishilo ukuthi ngehle esitobheni sakwa Checkers lapha ePress kuthiwa mangabe wehla lapha ngaphambili ukhonte ekhulumayo hlehla uzosiza labelungu abefelwe imoto kodwa leya moto yakho akabonga shembe amen ngenza njalo ke ngehla ngase ngiyahlela ngafika abasize abelungu abakade abadala kakhulu abasakwazi nalukhamba ngikhulumeke nabo ngibasiza ke kugcineke ungavumeki ithathwe breakdown bese ngibatshela ithi lento batshela bayidayisa le moto babeyidayisa banikeze wena i first chance ukuthi mabedayisa ngabatshela basibethi hayi ke kulungile
Kwadlula insuku ezintathu sekuyikhohlele bafona belungu. Bathi cha imoto ozoyithatha ifile ngoba ngathi ngizoyithatha khona ifile. Ngangibona ukuthi intwana encane. Ikumina ke imoto unyazi lwadlala umlabalaba walo. Banginika Busende akabongishembe. Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha. Igama lami uMzwethu kwela kwaMthethwa lempangeni inkosi yakithi yakwaMthethwa ikhotheme kumanje sisenebamba bukhosi. Batwana benkosi umuzi wakithi igama lawo kusesikhupheni ngiyaqala ukuba ngifike la ekhaya lemphefumulo umoya wami ujabule kakhulu ngokunyathela njena lana kube sengathi nginyathele ezulwini. Ngilapha abatwana benkosi ngokukhuluma kwaokhokho bama sebala lothulini lomhlaba kukhona ebesikufuna sikubona ukuthi akuzi kahle sakulungisa. Obaba bathathu sebahamba bonke owami ubaba ungogcina uzala mina nananga umfowethu owumshumayeli eceleni kwami lapha nincike ngesihlahla. Manje na ke besilokhu sifisa njengami nje bengifisa kakhulu ukuba ngifinyelele la ekhaya lemphefumulo kodwa nginalo futhi ivuso lokwazi ukuthi akufuneki mangiza lapha ngize ngedwa okwenyanga yobethela. Kufuneka ngize ngihamba nomndeni wami. Ngiyabonga ke ngoba umndeni ekhaya bekungekuhle. Izinto zingezinhle nje sisolana sisolana nje kangangoba ekhaya mina ekhaya kubaba sibabili esibadala uye umfowethu lo engihamba naye kwakithina phakathi kwethu bekukhona ukusolana kangangoba ikhaya esasilakhile size salishiya futhi singalishiyi kahle sobabili. Kodwa ke sibese sifuna futhi bengifuna ukubika leli khaya elikhona manje esengilakhile kwase kuvela kubona ukuthi cha angihambe ngiyokhuluma ngibabikele kuleli ekhaya elidala ngenza umsebenzi khona bese ngisuka sengiyoba khombisa leli khaya elisha ngenza umsebenzi khona. Sikwenzile ke sengikwenzile lokhu kwalunga base bekhuluma bona bathi bayabonga kuhle kakhulu nekhaya balithandile kodwa sekusele manje ukuba sibazele la ekhaya lemphefumulo sizobathethela amacala abo. Njengoba ke ngilapha batwana benkosi ngihamba nomfowethu uhamba nomkakhe nami ngihamba nomkami sijabulile ngoba sonke kuthe noma sithintana kwasasukela phezulu sonke ukuthi siza lapha sizokwenza lo msebenzi. Sesiyacela nakubona awokhokho bethu mabe njoba bekhona lapho kuthi ma abaphathi bekhaya sebeyiphatha indaba yethu indaba yabo sibayenze ilunge sihambe sibuyele emakhaya sijabulile. Batwana benkosi ilokho nje angicela ungaseluli ngilesikhathi inkosi ibusise nikusuyile. Ngiyayikhetha inkosi onyazi lwezulu. Mina igama lami nginguSiphesihle wakaCebekhulu esigodini saseNtembeni phansi kwenkosi uMntwana. Amen. Ukufika ukuza kwami ngaphambili ngithe ngilele esibonakalisweni ngazibona ngikulabantu abahlolayo abathi babathandaza. Uma ngena lendlu imfishane ukungena kwami kunomuntu oseceleni lo hlolayo ulapha ngasemsamo. Uma ngabe bengena baningi abantu babambula yini baya kuye lo muntu othi umthandazo uyahlola. Imali ahlola ngayo ngibona u30 rand.
Usedlula ke useyahamba ke lo obengaphambi kwami useyafika kuyena lo hlolayo nami sengiyamlandela. Lo muntu mangifika kuyena avela jika beyisilwane kanti engeneni kwami ngibone lapha emsamo kunento elengemsamo laphana. Ngithe ngisahleli khona kunjalo kwavele kwaqhamuka izwi phezulu ngithi bekukhokho wethu. Wathi mzukulu wami nisasibuyisela kulolu usizi esisuka kulona ngoba ushembu selethi ikhala lomphefumulo lapho khona okugezwa khona imphefumulo yethu thina esaletha ububi phezukweni. Nisafunani kulabo abantu abahlolayo ngoba sebeyabulala sebephatha imithi emibi. Ngithi bantwana benkosi ngaphuma ngikhasha ngaphuma ngahamba ngabona ukuthi kushuthi ushembe ngoba eletha leli khala lemphefumulo ulethele izwe lonke ukuthi kuzogezwa imphefumulo yabo okhokho bethu. Amen. Ebese esinye ngizibona ngilele ebusuku kanti ubeke wavuka ukhokho kumina. Umevuka wakhuluma wathi bantabami ngihleli ngaphandle njengoba kwavela kwacebe khulu ukuthi ngithwele ngenyoka. Le nyoka ngoba ilokhu ihamba nami angikwazi ukungena ekhaya lomphefumulo ngoba manje le nyoka ngithi ngiyangena ibisifuna ukungilandela bese ngikhiphela ngaphandle ushembe. Amen. Kuthe uma kusuka lapho sengizibona manje ngibona esibonakalisweni ngilele ngibona ikhehle lidala. Leli khehle lidala liyefana nenkosi ethe uma ngabe bevela okhokho bethu baphambili kwathi umzimba. Lo muntu umdala ulele phansi uyabona ukuthi kade walala kulolu usizi. Uma ngabethi uyaphakama uphakama kancane bantwana benkosi uyakhuluma aliphumi izwi kuyena. Lento ngesikhathi yenzeke sibonakalisweni nakumina izwi liphuma kanzima. Luthe umephakama waphakama wathi ushembu unyazi lwezulu useze wangikhipha esigodini sosizi. Ngithe uma ngabe esekhuluma lawo mazwi bantwana benkosi ngivuke ngiphaphama ngihuba leli gama elithi inkosi yethu simakade. Ngena wenze lokho okuthandwa kubo. Amen. Ngibe sengibona shuthi ubekhombisa ukuthi usevuka osizini. Esinye isibonakalo sengisibonayo sengibona ke manje sibaningi kodwa manje ngingunothisile bekuwobaba bonke engathi ngibabona baqale ngabona ushembe engathi uyabageza emfuleni. Uma bageza unyazi lwezulu bavele bashintsha bonke babantu abahle abacwebezelayo abavunilile bonke. Ngilokho engithe mangilele ngakubona eyibonakalisweni. Inkosi ibusiseni ikuzwile. Amen. Ngiyayikhetha inkosi enkulu ezakhlela waManazaretha unyazi lezulu. Ugcine ekhaya wakwanqakaza endabeni zaseBhizana emampondweni ngaphansi kwenkosi uMzize. Bantwana bakaNkulunkulu ngangila ngathatha iparade ngakuthatha amaparade la njengoba kwakhiwa isigodlo senkosi. Nami ngase ngithatha iparade ngathatha i-account ngase ngithola imali e-account ngayizisa apha ekhaya ikhala emphefumulo ngabiza isibongo sasekhaya. Kuthe mangabe selela unkosikazi ubona isibonakaliso senza umsebenzi komalume ndathi mangithi ngiyohola impesheni ngafica imali ingekho khona 3 rand ngaphuthuma ngazama iphalethe la komalume ngafike ngalifaka futhi kwaqhubeka abangcwele. Kutheke ngikulamasonta ngisekunamasonta amabili ngingezi la ngabona isibonakaliso ngihola inqwaba yabantu abaningi ngisuka ekhaya ngikhonana nokudla ngabona abantu basekhaya kaba kushuthi ukuza kwami la ekhaya emphefumulo ngenze lo le parade kusebenzile inkosi bangcwele. Kutheke kuleli sonto elidlule ngabona ekhaya kakhulu bebaningi abantu kuyinqwaba kakhulu kwafika kwaqhamuka umshumayeli khona umshumayeli ethi uSibiya wathi abantu bala ekhaya bagqoka iMnazaretha bonke ngoba kukhona impi enkulu eyibhamezayo. Ngase ngibona abangcwele ukuthi kushuthi kuza kwami ekhaya emphefumulo kusebenzile nale parade yama blocks.
bantwana bakaNkulunkulu amandla ke embuzi lezi zokubaqoqa cha asekhona ngoba imali lengazange ngihole ihlalile sikwaze kwakathathu mase ngiyibala izenele imbuzi zokuthi ngikwazi ukubaqoqa ke ngoku ube ngicela ukuthi ngisizwe ukuthi ke ngoba khona ikomalume khona ekhaya ukuthi ngingakwazi na kwezimbuzi nje bazimbini ukuthi kube ngikoka abantu bakomalume ngikoka abasekhaya na ngizocela abashumayeli bangisize khona inkosi ibuseni ukuzwela ufanye ngapha nangapha baba konye kolume nakini amen umndeni yahambisana amen ba ufanye ngapha nangapha ngiyabonga baba inkosi so Galikhethe unyazi lezulu izakubamba emvalo ba okhulumayo uSimphiwe waNzimande eHlokozi ngaphasi kwenkosi uDlamini amen bangcwele kushuthi nami ngithe ngilele ngaphupha engathi ngiyacindezeleka uma ngicindezelekile ebusuku ngiphaphame ngiyakhala ngibiza uShembe ngibiza unyazi lezulu uma lento ekade ngicindezele kube ngathi isiyanqotshwa uma ngiphaphama lapho ngibone into engathi inyoka yakhelwe indawo nje eyigosombana ukuthi ungayiboni ngibone umuntu wasekhaya oyiphayo lenyoka kodwa ngimbona ukuthi ubani ebusweni uma lenyoka engathi sinqotshiwe ngiyibambe ngesandla ngoba ngithi mina hayi senginqobile vele uShembe sengisizile ngimemeze abanye abafethu ukuthi abeze bangisize sihambe nayo uma sihamba ke nalenyoka endleleni siqhamukele endaweni eyintaba enyukayo sifice obaba abawu2 amakhehla awu2 amile lapho agqoka imNazaretha masiqhamuka la entabeni athi lamakhehla benihlaleleni noze nibulawa inyoka nihlaleleni noze nibulawa inyoka nibona ukuthi nizofa athi kodwa wozani uShembe uzonisiza sijike nalamakhehla athi hayi uma siqhamukela lapha phezulu ekhanyeni yonke lento izophela lenyoka izobe siyayihlukanela ivele ukuthi yini kuzobe sekuphelile nangempela sithi masithi phezulu yonke lenyoka ihlukane iba amaphisi kunqotshwe kanjalo uma sesiyajabula ke nabafethu esasinabo ephupheni sithi awusobonga ngani ngoba sinalutho bathi hayi lethani bona o10 labeni baphethe bone nizobonga ngabo le ekhaya vele kuthatha o10 uma ngivuka ekseni ngivuke ngigula ngalelo langa ngigula mase ngihambe ngemsebenzini ukuthi ngakusasa ngiye kugogo omdala nje onayo landela la ekhaya simbuze ukuthi singenza njani uma sekunje athi ugogo haya size la ekhaya ngoba uyayazi inkinga yethu siphuma ekhayeni elinobunzima azikho izinto ezilungayo unyaka kushona umuntu kudlula unyaka kushona umuntu kudlula unyaka uma ngashonanga umuntu kusezoshona inkomo manje silapha sizocela ngihamba nabafethu esibambisene nabo abanye basekhaya sizocela ukuthi uShembe unyazi lezulu lesisize lesikhulule kule nkinga esikuyo ngiphansi kwenkosi yamaqadi unelisiwe ubaba wami wakangcobo uma wami wakadube isibongo ke ekuthiwe hlehle sisebenzise sona ikagumede komalume kama manje ngize lapha nezinkomo zephakethe ezimbili uma wami ngo1983 wadliswa ngoMarch iphasika lali ngoMarch washona ngoNovember 27 wafihlwa ngoDecember 3 mangabe ngilokho ngilalela la ubaba unyazi lezulu ethi abadlule ethuneni abantu abadlisiwe uma wami wadliswa unkosikazi wakanina wakhe okwenza ngibe nesiqiniseko
waba nezinkulumo ukuthi uma wami wasuke wayobona unkosikazi wayeshade nomalume base behlukana kusho ukuthi lokho ayemdlisela khona. Ngizothi namhlanje sekunezinyanga ezintathu ngwenza lo mkhuleko, ngizothi ngiyacela uShembe ubaba uNyazi lezulu amgeze umali lidliswa amphalazise aphalazise nabasendulo, bese ngimcela uma wami ukuthi akamthethelele umakoti kamnewabo wayengazenzi shuthi wayenziwa inhliziyo ebhlungu nesikhwele. Ngimcelele naye umalumekazi kuNkulunkulu wasebuhleni bokuphakama ukuthi akamthethelele. Mina sengamthethelela hayi ngoba mhlambe nganginenhliziyo enhle noma ngisengikhohliwe ukuthi usibulalele uma, kodwa ingoba ngangifuna kube nokuthula ngaphakathi kimi nanokuthi nami nginamahlazo ami, kodwa uShembe ungithethelele. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu akabahlanze bonke abanamadliso uma sebevuka bavukele esigodlweni sakhe esingcwele. Okunye bekade ngithi mina ngizokwenza ngobungane bami, bengithi ngizoletha imbuzi ukuthi sicele intethelelo kuyo yonke imindeni njengoba uShembe uNyazi lezulu esho kunemindeni esayona ngalo lonke uhlobo, kodwa kuthe sengilungiselela ukuthi izizozalana izinkomo zephakethe. Wayesethi uShembe uma akanakudlula ethuneni noma ngabe useligezile idliso imbuzi angiguqule uShembe abese emkhumula inzilo. Ubaba uma washona ngo83 kuthe emva kwa10 years kwashona uma. Ubaba uNyazi lezulu uyasitshela ke lapho ukuthi basuke bezilile bengale. Sengithi ke ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi angibuyise. Ngiyacela ukuthi amkhumule uma inzilo bese bekhumulwa bonke inzilo badlule ethuneni bese bevukela esigodlweni esikaNkulunkulu esingcwele. Inkosi mayibusise nikuzwini. Mayingikhethe inkosi uNyazi lwezulu. Amen. Bangcwele uThembisile Gwala lo ezweni lasemaphephetheni. Mangithi nguThembisile Gwala angazi noma kumele ngiqhubeke yini ngisho kanjalo ngoba cabanga ukuthi mhlambe unyaka wesithathu lo sasifike la ekhaya kanye nabantwana silethe inkomo kanye nomnikelo wembuzi sithi sizothethelela amacala omaphethe wonke kanye namakhosi ngoba ngeke ngize ngisho uthe baba sinqamulela. Cabanga ukuthi ke njobe yethu bamajiya la ekhaya kuyalindwa, sazama salinda. Ngicabanga ukuthi impendulo esitholile ebuyile ekuletheni lo mnikelo cabanga mhlawumbe kulonyaka wesithathu ibe ebhlungu yona nodwa futhi fanele sibonga nabantwana ngoba sithe mase sitholile bengeke ngibe nako lokho mase ngehlelo izinto kade sinikele bengibuye ngibuze noma seyiguqweni ngithi baba Nyazi lwezulu kanti umnikelo enkosi yasasiyowenza ngabe waya eminyangweni ofanele yini kanti izehlo mase zikangaka ngoba nemndeni bese ngiyisibhuqo sale umnikelo esawuletha la mase hlelwa yinkingi ukuthi ungaletha inkomo nembuzi kodwa still usenosizo uyahlupheka kanti wawuthi wenzani. Sithe masayihlanganisa nabantwana lenkomo nalembuzi ngashayiswa imoto ngisemtshebheni angishayisa imlenze kodwa ngazi ngize ngiye esibhedlela ngoba ngiphukanga yangicindezela njalo emuva ngekhala layo umlenze lo omunye ngoba ngalala ngesisu wangaphansi kwesondo kodwa ukuthi angiphukanga ngani angazi ngoba ngaze ngiye ngisho esibhedlela ngangakunaka ke lo sima sesifikile la ekhaya Hlambaba uMaji uzokhumbula kahle yilaba bathi bamakhosi bafuna ukuzongena ngesonto sabangenisa kwakuyisonto kwakuDisemba mhla ka6 nomunye angasawazi kodwa ke kushuthi ngiyacela ukuthi uNkulunkulu abathethele kushuthi nababona fanele banamathele kuthina bembethe usizi nabengazi bazokhulula obani ngoba abaningazi babo bafuni ngisho ukwenza lutho. Manazaretha impendulo engizoyibonga njoba ngisho ukuthi inkulu indaba la ekhaya lomphefumulo ngoba unqamlela kuhambe kwahamba
ngiyabona izinto ayakulungi nami bengize ngikhuluma ithi inkosi kanti Shembe yashonaphi kanti angisho ukuthi inkosi baba ngiyayikhulumela kodwa athi Shembe usiza umalungaka kahlupheka kakhulu kanye nabantwana salahlekelwa imali 8000 banyamalele endlini singazi bashonephi ngibuze bese ngiba yiuhlaya kulona imndeni impendulo esitholile baba Majiya fanele sibonge noma ebhlungu obuhamba wathi lesibonga ngithi ngibiza ngakho akufanele ngabe ngithi ngagwala fanele ngabe sithi komncaba obalume oma ngoba kwama wami ozalo okhuluma mncaba lo muze besimakhela wona bengithi ngakhima ikomalume umuzi kakhulu mamncwabe ozala uma wami kanti akunjalo mangcwele asinalo ngisho igazi la kaGwala mase sithole ngathi ukhulu wami wathi emendweni wakhe lapho kaGwala ebukhosini washada wangaphelela nomshado wayiphambananga inanzi sithe mase sithola ndo bese silethele umnikelo wenkomo ekhaya lomphefumulo sase sithi nabantwana ke simlungiseleke ukhulu simzame ngoba nebizo kuthiwa ayihambanga mase sithole emveni kwakuletha lenkomo nembuzi mase sithi ake simlungisele nabantwana simqedelele sihambise ibizo bese sizama ukuhlanganisa umshado kwabheduka kakhulu bangcwele kanti kushuthi bese bethintekile abanikazi bekufanele ngabe yonke imphefumulo esilethe la siletha amaqondo ngoba ukhulu shuthi wathi meshada wamehlula umendo ukunqamlela wahamba engakamtholi uma wami nodada kwama wami bengazi ukuthi uyena sithi uma wami owakaGwala kanti wathi mengaphandle ukhulu wamthola ngaphandle wathi mesebuye embuyisa imndeni wabuya ebuya naye ngesisu ngaphakathi mase sithole ngathi umama owakanzama abangcwele ngimdala ngingake mangithola manje zonke izinto ezinike bese ngishimnikele ngishebuhleni ngisho kodwa ngibashayela amathikithi ngithi ngishaya lemndeni kanti ekuyiyona phela kanti cha bangcwele impendulo esithole ngaleli khaya lomphefumulo ukuthi cha asibona na kancane abakaGwala angazi kumele kwenziwe njani ke masuku nje bangcwele ngoba ngiyakusho ukuthi ngabaGwala ngoba kumele ngikhuluma kodwa cha thiwa igazi ngisho uma wama kuyena wakhona lapho bangcwele nomuze sibona sekufanele suguqule manje engwakhile nabantwana uxolo wedadewethu amen baba uGwala ila kushadela khona unyongo cha baba ukhulu ozala uma ngengikuthaka kaGwala ukuthi kuukomalume ngoba ngazi ukuthi uma wami nami wakaGwala kanti sesithola manje ukuthi kwayena akuyena wafika noma wakhe la kaGwala yebo mama koma kubuka gogo wakho ngabani ikamncwabe Lungile yebo baba baba ilokho babengisho ngizobonga ngoba kushuthi kube asulethanga lo mphefumulo wenkomo nembuzi shuthi ngabe sisahleni namanje kulesi sijinge besingasazi ukuthi sonyulwa yini ngoba ilo ngazalwa nje ngibethe usizi kanye abantwana akulungi lutho ngiyacela uNkulunkulu angigezeleni ukhulu kumamncwabe lapha ekhona ngoba kushuthi naye usejele ngokuthi ngalungi lutho ukuthini kusukela kuma wami ongizalane ngoba nami mama wangitholele ekhaya naye umendo wakho ngwakwasibiya mina ngashadela kwaMfekane ngishadela kwaMfekane eMtuba inkosi yami Mkhwanazi njengoba ngilapha nje kuthe ngogudi umfana wami bengakhonzi ongowesithathu kubatwana bami wasethatha indlela wathi mama ngibonisa umswi okuthiwa kusekhala emphefumulo ngicela ukuya khona angimphikisanga ubesesa lapha ngesonto likaGudi wasuka ngolwesine wafikela kulomusi washo wathi mama sengifikile kuthe kunjalo wase ngomsombuluko wabuya ekhaya wathi mama ngifike ngakhetha inkosi ubaba wasephuma lapha eya eMpuza kwathi kulelo sonto abuye ngalo wasethi mama ngiyempuza njengamanje ngiyobhabhatha ngathi hamba uthe mayibuye kubhabhateni ngase ngilala mina ngaphupha izwe ngazange ngimbone umuntu lathi izwi cela nimukise ukumaya ekhaya emphefumulo nizotshena mase kufanele nikumukise kuthe kunjalo labuya futhi lathi seningakuhambisa mase libuya ke kwase kuvela omunye umndeni emibili kwathiwa ngitshele nayo ngayitshela ingane zathi mama uzokwenza njani ngoba abantu uthi batshela into behlehle ngathi mina ngizoyikhipha ecaleni ngizobatshela ukuthi kuthiwa simukisa ukumaya ekhaya emphefumulo
nangampela ngawahambela lamakhaya amabili hayi bafika bawemukela inkulumo engifika nayo bathi ngenze kahle ukungafihli imakuvele sibonakalisa hayi nangampela ke kuthe mase silungisa base kuba khona ukubakhinyabezakho kodwa njengoba ngila ngisenayo indodana lo wafika wakhetha inkosi lapha ekhaya no-anti nondodakazi ka-anti silethe lokhu kumaya ngoba ngithe ngeke ngiye emhlanganweni kaJulayi ngakulethile ukumaya behla abantu bakwamfekayo ngifikile kisolo nakho kumaya bengizodlulisa lokho ukuthi ngithe ngaphikisana nesibonakaliso inkosi busise nikuswile gogo uyokhuluma nasemini sengathi bangawuhlumisa umqondo wakhe waza ukwazi ukuthi ungaqhuba inkomo ehamba ngamasondo ungazi ukuthi uzothetha lephi icwala umani uthi uzonikelela nje ugwabini uthi akalunge wenzeni ugwabini awuzange nuhlangane nozalo ngaphambi ukuthi wenze lento gogo ngoba lapha ekhaya siyafundiswa abantwana benkosi ukuthi le ndaba esiyilalela la uShembe ayitshale kulomuzi ukuthi asiyincele sihambe soyithulule emndenini ungathathi wena igatsha lendla kwenu ufuneka uthulele sonke isibongo isigubhu sonke sesibongo sakwenu ngoba lokukhuluma uShembe akulethe emhlabeni manje uhlisele umfula wakhe uShembe ngoba ebona ukuthi abantu abangena emazulwini emndeni yabo uShembe akafuni ukuthi bese uhamba wedwa wena uthi bayathakatha abantu bakini uyabazi ukuthi babephenjwa bawo ukuthi baze baba bathakathi uShembe ufuna abantu bebumbene ngaphesheya kwethuna bemunye amen uma bengekho munye abantu bakini akusizi lutho ukuthi wena uzokhuluma nendla kwenu ngoba le ndla kwenu iyisende likakhokho wasendulo amen wena nje awukwazi ukujabula izingane zakho zinhlakanhlaka uyawusho ukuthi abantu abamanye anihlehle ake nihlanganise lento yini angikwazi ukuyithatha noma ungathi ufika nentethe angikwazi ukuyithatha awuxoxe nabafoni niqathaniswa yini ngoba ufuna izingane zakho ziyimbumba nomveli nqangeke ngaphesheya kwethuna wakhele umuzi ngoba ethi akuzokhunyisana umlotha kuthethelelana kuphela insongo nokubukana ngeziqu zamehlo kugezwane kusengelwana ilala abantu babuyele nganxanye ngaphesheya kwethuna noma singakha thina sihlukane umnyaka ngale kweyiqhuma bakhe ngale akuyona indalo kamveli nqange leyo uNkulunkulu wayidala ukuthi abantu bakhe nganxanye bakhe ngandawonye ngaphesheya kwethuna ukuthi uShembe isibongo nesibongo sakha ngandawonye ingakho ethi simenyiwe izizwe zonke uma kuthiwa izizwe zonke kushiwo ibongo ukuthi ayibuyele nganxanye akathokoza uNkulunkulu ngoba uShembe ubuza lo khokho oyimpande yesibongo ukuthi waqhamuka nezingane zakho iqwebhana zibanga umsindo ezinye nazo ziyatshunineza ziyakhala uthini ngazo uzohlala kanjani nami kukhona igazi lakhe elikhalayo manje lokukhuluma khona kwakho ukuthi ukuthatha ukufukamele ulingise okhokho bethu ababe nomkhopolo nawe bese uba nomkhopolo uthi le nkulumo ngizoyithatha mina ngiyixoxele indla kwethu babikele ube nesibindi ngeke basakwenza lutho nabo abakhunkulu bakini ngeke masozo wafika ekhala emphefumulo ngeke bakwenze lutho ngoba wena uzekhala emphefumulo wena uzofuka uzophuma khona usumbathwe iziqonga zakini laba bokuqala okuyibona abaphambukisa indaba wachithe kumuzi uthi mawufika ukhuluma bayokulalela bayothoba kobe ngathi bathelwe ngempuphu manje ke gogo sifuna lento uyicabangisise kahle mina khona uzokhuluma ukuthi bowuzusuke nenkomo ekhaya lona uzalo bolibikelile yini eyani inkomo ukuze uShembe phela angathathi into eyisimukuthe engakhulumi ngoba uShembe mawumthuma unyazi lwezulu uyathumeka uzokwenza ngempela lokumthuma khona mayibonga inkosi amen kodwa uthi uShembe yonke into inomlomo wayo ayiki kunjengembuzi nenkomo uthi uShembe kuyicala ukuhlaba imbuzi nenkomo ungazange uyitshele ukuthi ukwenzani iyasibopha kunamadoda angenamacala aboshwe inkomo nezimbuzi nje ayiloko eyiginqwe nje ethi yonke leminyaka ethi yangibuka imakwethu akayenzi lutho kunokhokho labahamba beboshiwe bethwetshuliwe okhokho bebulela imizi yamadoda akabathethela amacala kodwa uyihlaba ngonyuwe ngoba nakufika umfundisi wangakubo wendawo bese asihlabele nanga umfundisi uzohlabela amachwaba nzani igebengu ezabulala ubungcwele bezwe lakithi ahlabela uphapha ufata wangikubo
ngikhuluma ngamaphutha ayenzeke emandulo le nkomo akwaziyo ukuthi ya nifika kumveli nqangi athi ya usubuyile kwenze njani ayiphethele ukuthi inkomo nembuzi abantu basezulwini labo mayibonga Nkosi noma ungangakumukela lokho ngikusho kodwa uyokufica ngale kwethuna abantu basezulwini abakhishwa ushembe umveli nqangi ukuthi no emhlabeni okuchibela amacala oyihlo noyihlo ochibela amacala abantu engimadalile emhlabeni sebenamaphutha amaningi wathatha insipho ifihle embuzini wathatha umlotho ufihle embuzini wathatha insipho ifihle enkomeni wayifihle embuzini ukuthi akuzochibela amacala lawo esesiwenzile wabathuma ushembe usethi ushembe ke labo bantu mabefika phakathi kwenseni bafuyile umsebenzi wabo ilona imbuzi iphendeka umlotha okulamula isizukulwane esihamba sixabene iphenduka insipho yokugeza izangoma nenyanga nabathakathi nabakhunkulu iphenduka impepho okwazi ukuthi ukhulume nabo noyihlo omkhulu ushweleze ngayo ibe intethelelo iyo yonke inkomo igcina isiko amen yonke lento inemsebenzi yayo ebekelwe yona manje mayisuka nje mfana umuntu ayifake ijozi ayifake isibhamu namhlanje sebenza umhlolo sebenza bayidubule ngesibhamu inkomo athi kodwa wenza isihlangu sikayise wenza isithebe sikamkhulu kodwa usifake inhlavu le kwaphucwa ngalizwe okhokho bethu abasalisaba namanje mabezwa kuqhuma ucricket baqhume baphuma bahambe ekhaya ngoba wena uqhumise ucricket emzini wabo bacabanga ukuthi lezo ibhamu abaphucwa ngalo izwe labo mina ngufakazi ngabona mina konkosi ngakithi umkhulu wami waye umngani wenkosi uGigaba kwakuthi makuba namadili endaweni abesebizwa umkhulu mangayona induna wayizwana nje nabedla na uGavini ambize majiya ndlela kuze ngapha sobona nathi ke seyithohlokanisa abafana sheshe siqedwe kolusa bese siyasondela sizobuka ulandwe ibhunu kwakugcwele amabhunu ngala eningizimu ulandwe ibhunu esibayeni igcwele abanomzane konkosi la kuqokozwe inkomo zezibo 15 ngesibhamu kujatshulwe kuthiwa kwenza umkhosi uphelile lo muzi ngisho abashana baseko kuphelile insizwa sikhula na uphelile sekumuzi nje ungathi tavern yini kwabulawa inhlanzeko gogo sengathi uNkulunkulu angakukhumbula namakhehla kini angene enzulwini zakhe akukhumbuza ukuthi wenzani uGwabini amen ngiyaxolisa nje nami sengiphosekile abantwana benkosi singasabingelelanga ngicela naNkulunkulu ngiyenziwa ufefe lokudabukela umama lo ohluleka ukukhuluma engathi emini bangakupha amazwi uma ukwazi ukukhuluma amen uyezwa ma ntombi ungajaha ukukhala shembe uzobaleka uma umthela ngenyembezi ngiyacela kumveli nqangi unyazo lezulu afihle umngane bami abese ngiphe lakhe izwi nami nginanele phezulu kwalabantwana abazohlambulukela imindeni yabo sisesicawini la ushembe asibekile la ezweni lasemaqadini ukuba kuzohlanjukela izizukulwane ngezizukulwane zemindeni yethu kube nesikhathi kulelizwe lengabantu kwakukhona lento ekuthiwa yini TRC yini ukuthiwa yini iTRC inkundla yokuvuma kwaqhazuluka bavuma kodwa izwe namanje kusaphethwe yiba abacindezeli okwakuthiwa bazovuma ukuthi basibulalelana basiphucelana izwe umuntu omnyama usahlupheka namanje abekho abajabula ngicela kumveli nqange afihle umngane bami ngesihlabelelo sekhulu na22 ivesi lesibili bese ngicela kuNkulunkulu angilekelele umfowethu umkhathini la ngicela ukufunda isibhalo abafana bakaJakobe bakulobo kwabo bakufaka le ncwadi ekuthiwa iBhayibheli nanto lethi iBhayibheli ushembe uliphethe liphethe yonke into mfoka mkhathini ninezeni umpopho angifundele lapha emthandazweni wokuvuka angiphekele u21 aphinde futhi angiphekele umthandazweni wesabatha uverse 33 uyisihlabelelo kodwa ngiqalele ngokuvuka ungifundele zona mfana kithi 21
ningavilaphi Kuyisono uvilapha. kuyisono ukuvilapha Umuntu ovilaphayo ufana nenja ehlala ngokucela ukudla kubantu. ihlala ngokucela ukudla kubantu Ekupheleni kwalomthandazo ekupheleni kwalomthandazo thabatha igeja ulime uzophila ngakho. Ungahambi ucela ukudla kubantu. awubuyele ku-20 baba Uyibusise Nkosi Jehova. uyibusise Nkosi Jehova Imisebenzi yezandla zethu siyakuncenga. ngiyabonga baba siyakuncenga ungijombele futhi baba ungiyele ku-14 khona lapho 14 verse 14 Izinsika zendlu yakho masidumise uJehova. Neminyango yendlu yakho mayidumise uJehova. ngicela ungiyele ku-33 baba mthandazeni wesabatha ngiyifunda lezi ncwadi ngoba uShembe wayengabhali ihlabelelo noma amaculo nje wayixoxa indaba uShembe ayibonayo ezweni ayifikele kulo ezweni labantu abamunwe abantu abansundu ivese masizazi izindlela zomkhululi wethu. ngiyabonga baba ngiyabonga mkhathini Nkosi kubusise izono zami zandile ngiyangayineleza ekhanda lami ziqegisa umphefumulo wami ngale kwethuna kusho ithongo lakithi nelakini kusho idlozi lakithi nelakini lithi ubani ongangethula athi uShembe nanje ingane yakho wayicelayo ngiyibekile emhlabeni isantwayiza nje sehle yanyuka sesivulile ama sayinika ingubo emhlophe iyehla yenyuka nje ungathi uFather Christmas ujabulela nje ukuthi siyale ukhohlwa into ayithunyiwe emhlabeni akekho umuntu ozemhlabeni ngentando yendoda ngentando yentombi emisela indoda kodwa sonke sithunyiwe mayibonga Nkosi labo bantu abakude kabi bakhala babubula seThembe kulungile ngizonipha abantu abami umqondisi wenu ngimbekephi bese kukhethwa indlu kayihlo ubeke wena onelingayihlo uyihla kudilize akube ukhala nganyoko unyoko angimbathe ngenyama yakhe ingakho ukuthi ungabosilahle isibongo sakho malume uba unyoko uhlala nawe inyanga ezu9 ungathintwa ithongo lakini nedlozi lakini usakhotholeka kubanyoko uphinde uzalwe uthi mawuzalwa ube nenyanga ezu9 nosuku olodwa usemhlabeni bese bethi abantu basemhlabeni no 1 day kanti no 9 months nosuku olodwa ubona ilanga sukhulile phela lapho 9 months no 1 day ubona ilanga umuntu uthi uShembe uqala ukubala ekhishwe ezulwini lasebuhleni bokuphakama mayibonga Nkosi elethwe bekenwe lingayise umuntu phela ubekwe kanti uShembe wakhuzela namadoda uthi awuyeke ukudilisa ubukhosi babo kanti yini ubukhosi ngoba la kubekwa khona yonke into ithunyazo lwezulu bantu abami oyihlobenu endulo kudala uNkulunkulu wayethi mayekhuluma nabo njalo imndeni mayekhuluma nabo yayiza la kubona ngemumva la emhlane ingakho kwaqala ukuthi amadoda ungangithinta emhlane wena ngoba babe nenkolelo yokuthi oyise nesemkhulu bamphahlile beza ngemva kwakhe bamgadile kwahamba abantu basebengenwa i-true love isilungu omkethu namhlanje babeka ingalo zabo phezulu kwindawo okwamahlombe la kuyindawo ehlala khona obaba omkhulu bethu base bekhala kumvenqanga Nkosi yamakhosi asakwazi ukuza kumadodana ethu ingakho eseyilula nje sizowaqwebula amehlo ngoba sifi omolokazana bethu bayasibamba la emahlombe wasethi uShembe kulungile ngizolihlalisa la sihlala khona obakhuphule bahlale enweleni zobaba bethu wasethi uShembe siye kugunda inwele ngoba udiliza ubukhosi bakini ngiyakhumbula nami kade ngisewumfanyana ngisithohlongana ngamazwi uNkulunkulu bengithi mangishaya amakhathi ngishaya yonke ngithi yazi ngizwa kushaya umoya kanti udiliza oyihlo omkhulu bakho afuna indoda ethi lula athi ngizwa ngilula indoda enjalo ekuthiwa ilula uyebo uzobalula uma udiliza ubukhosi bakho ngoba ila kuhlala khona umvelinqanga mayeza kumuntu uhlala lapha ingakho kuthiwa inwele ziya connecta nomkhathi kaNkulunkulu nayo yonke into ingxoxo isuka la ingakho ethi uShembe asingayidilizi inwele ngoba ubulala ubukhosi boyihlo noyihlo omkhulu bakho namhlanje okhokho bethu abasenayo indawo yokuhlala ngoba amadoda agunde inwele akusekho ukukhuluma esikhundleni saloko siyaphuma manje siyomajeza ngomeni siyofuna ukwazi indaba zemizwe wabo omkhulu kanti iqala indaba yexoxo egcekeni mayibonga Nkosi onjani lo khokho wami lo
othi mayifuna ukuletha indaba ejulile yobukhupho obukhona egcekweni abese besana usukela indodakazi kaMajiye nezingane ezu16 eyithole ezibongweni ezihlukene. Lo muntu unamacala phela lo muntu amboda naye lo dadewethu usho ukuthi uhamba nethonga elingcolile noma idlozi elingcolile. Mayizala lapha sala lapha impi yodwa le embathile. Bese kusuka kwamayo okhuluma khona lapha. Hayi ngisaya kula makongo ngisaya lapha kudodakazi kaMajiye lapha inabantu abadala. Yenze yonke into ibubula. Bese kuthiwa abantu abadala. Nabakithi bangiqhuba bangisekhona. Hayi. Uhlula yini ukukhuluma lapha egcekeni? Akuselula abantu bakhuluma egcekeni amagceke abolile. Sebenzana basathi nabasuse lapho behleli khona, lapho befele khona. Kunokhokho bethu phela abafa beyothwasa, abanye beyothwala. Ucala ukuthi mayivuka akazokukhaphezela yini esigodleni sikaMajiya. Ushembe kasimusa ukumsola abantwana benkosi into ayenzile emhlabeni. Njoba esikhandele umfula uthi kuzokhucula leyo nsila ngoba uzobadiliza. Inkinga kaShembe iyodwa eyokuthi wena mningazi omzimba okuyiwona abageleza igazi lakho uthini wena? Uthingo lenkosazana lasho njalo athi lithi uthingo lenkosazana wena mningazi omzimba uthini? Yebo ke indaba isixoxiwe. Wena uthini ke mningazi omzimba? Hayi into baba omkhulu le. Kufanele siyenze. Sifike la obaba bethu besifundisa bethi yathi inkosi ilanga imphefumulo yemndeni ethi ihlala egumbini. Uyahlala egumbini lomkhulu wakho ongangena ngekhala emphefumulo lophethe inyoka. Kanti egumbini indawo enjani le? Akulona izulu leli kaShembe. Ungena kanjani kumuntu onjalo? Ophethe inyoka. Ugogo owayehamba ephambukisa amadoda eganiwe ewashaya ngomuthi aphuphutheke ayeka amakhosikazi awo azombatha ingubo naleso salikwazi. UShembe kwasithuma siseyizinsizwa zohambo likaNkulunkulu sabe sishala izwe kaNkulunkulu umhlaba wonke. Wasithuma emzweni, wasithuma kwenye intombazane kwakuyakasibisi isibongo. Ukhuluma ikhehla. Lithi lekhehla kwaqala ukukhuluma isalikwazi. Saqanganisa sagcina sesibuza umbuzo. Yazi inhla isuthi iyazi inhla isuthi ekithunywa uNkulunkulu ihamba isizwe kaNkulunkulu. Hayi ukuthi ihambisa kaNkulunkulu ngoba uzohamba ehohoza abantu emzini abantu. Hayi leyo nto bafowethu siyayala. Abanye bagcina abantu bashuma nisikhuzele bafowethu. Sithola kanzima la ekhaya emphefumulo. Abantu bese beqamba amanga bathi bathunywe ekhaya emphefumulo. Akekho umuntu othunywe ekhaya emphefumulo kuthiwa akahamba eqoqa abantu ngamakhumbi behamba imizi yabantu bese kuthiwa makufika emzini umuntu bese kuthiwa laleleke njalo khona sebezokhuluma. Uzokhuluma ukhokho wethu cha esenzeleni into eniyenzayo. Musana uhambe nikhuluma amanga. Ayikho into enjalo. Kuthatha udadewethu onamacala mhlawumbe waphuma kube soliwe. Wafika eThekwini wabona uNkulunkulu. Akayi nokuthetha lelo cala njalo uthe ekhaya wasola. Bese kuthiwa hayi unabantu abadala uzohamba ehohoza imizi yabantu. Kuthiwa ke lindeleke sekuzokhuluma ukhokho wenu. Yaka bakhona into enjalo. Abese ehohoza udadewethu la bese kuthiwa khuluma ukhokho. Ubani owazi iphimbo likakhokho la phakathi kwethu? Wena mvangelo lazi iphimbo likakhokho wakho. Yini kuthiwa kuzokhuluma ukhokho wakho? Imkhuba le eyenziwayo kubulala ubungcwele bukaNkulunkulu. Singakwenzi lokho maNazaretha ayingcwele. Sofundisa labantwana abangayimbathi ingubo emhlophe ukuthi kuyafana nalabo avela khona. Cha akufani. UmNazaretha umuntu ongcwele. Okhokho bethu sifuna abaphenduki babe ngamaNazaretha ngaphesheya kwethuna. Mayibonge Nkosi. UmNazaretha umuntu ogcina imiyalo kaNkulunkulu. uNkulunkulu udunyiswa ngenhlanzeko. Le ayitshale okhokho bethu hayi izithixo. Khona ithixo bese kuba khona isiko bese kuba khona imikhuba. Abantu bathatha imikhuba manje bathi isiko. Iyona lento ke manje egqilaza uNkulunkulu ephambi kwethu. Ithi lento sase sibuza umbuzo wodwa. Wena wazala wena umthakathi wena. Ubani akunika lezikwama? Wangunda zonke athi hayi suka lapha phezulu kwalengane. Uloku uzoqamba amanga la ukhuluma into engekho. Saze sisahlabelela sizizizwe zikaBhombela kwakuyimihla inkosi uthini. Obelona kwaguquka yena intombazane manje yahlubula iduke elahla lapha phansi. Yayisisuka esinini sabesifazane ngoba ehlele ngasilini saba eza ngapha. Sase sibokwa sayinsizwe zonyazi lwezi ukuthi sekukhuluma indoda endala. Sayiqonda sathi kwenze njani manje madoda? Nenzani phezulu kumuntu wesifazane? Uzogana kanjani umuntu wesifazane manje kuhleni namadoda? Uyagana umuntu ohlelwe ikhehla. Akulula ukuthi agana umuntu onjalo.
mayegani uzogana labantu uzogana lamadoda ekuthiwa ophephela yabona amakhozi lamadoda ekuthiwa amathofi lethi mayidiniwe bese itshela abangani bakhe ithi usibanibani hey unolaka umunga senolaka nje asiphumene uhleli izalukwazi imvamisa umuntu onjalo uhlala izalukwazi lo ahlala amakhehla thanda ungathandi noma bekuthiwe ubhulothini kodwa kunjalo imvamisa abantu abanjalo bahleli ikhehle lihleli entombazaneni ayuthola umendo mayithola ilothola umkokotelo womendo ngoba ikhehla phela alibathola abantwana futhi aliphathwa liyaphathwa sathetha sathi thina sahlabelela sathetha kwasekusukuma leli khehla lathi lalelani lala ithopha mina ngubhovungane mina lasho yonke into sithi thina kahle ke siyezwa mkhulu uthe yangizokhuluma nabafana nikude nina ningane kabi nizula nesikude kabi na sithi pho ufunani phezulu kwalengane esikhuluma nayo sitshele phela ukuthi ufunani phezulu kwengane ukuze sibikele uNkulunkulu wathi angiyezwa ke bafana kodwa ngifuna ukubuzwa yilabo bafana laba angibhincile ngalolu suku ngifuna ukubuzwa kwakuyisona ngifuna ukubuzwa yilabo banqunu lapho yabuza wena mfana wena ufunani phezulu kwengane uthi lalela la lo nondindade ekhuluma indodakazi yami leyo yabulala unkosikazi wendoda yayisimthatha lo nkosikazi wendoda yathi akambathe na yabulala njalo unkosikazi wendoda thatha indoda yakhe yayisimthatha lo nkosikazi le ndoda yathi ayingene kuye kwaqhamuka abafana abawu2 abawumkhulu balengane engikhuluma kuyona abalama nayo yindaba na uthi lo zamnika izikhwama zokulapha wayesehlangana walibeka ngifuna ukubeka nje ngembaba uthi wathi wahlangana nonondindwa bezangoma ezikhohlakele zase zithi wena sifuna ukunikeza okunye wandise lesi sikhwama hayi lesi lokuthiwa uyalapha ufuna ubethole nokuvika uthi wayesephenduka umkhunkulu wathakatha sengibuza ukuthi ziphi pho lezo ingane eziwumkhulu nazo sezafa akuzona zodwa ziningi futhi aseyibulele uyibulalelani uthi azimnakile uthi uyabona lengane engikhuluma phezukwayo lengane engikhuluma phezukwayo inabafana abawu4 abalama niduze ungathi ingane zamandiya uthi abafana ababili badala nakuyena abafana ababili bayamlama balama yena hawu kwenzeka kanjani lo uthi abafowabo ababili omunye wabo lesalwa lentomba lengane lendodakazi yami ngene indlela esewumthakathi ngayo inenhliziyo emingishe kufeni ayihleli nathi sayixosha ngoba siboshiwe manje siboshiswe iyona nalemkhuba yenzayo nathi sasinawo amacala ethu kodwa thina sasizinyanga yona esingcolisa izikhwama zethu afaka umuthi saboshwa ukuthi uNkulunkulu ile mkhuba yini eyenza ukuthi lengane igcinisa umthakathi uthi wangena wayese wayibulala lezi ngane wayesebulala ingane namadodana akhe awabulalayo uthatha umuthi unikeze encane uthi ayibulala umfowabo wambulala umfowabo nomfowabo futhi waphinde zafa lezi ngane uthi ubuyisa zona manje zihlala kubazukulwana bazo lezi ngane uthi umfowabo omdala lo mntwana engikhuluma phezulu umfowabo omdala wayesebenza eGoli lo wayesengena enhlizweni kazakwabo baqhathaniswa into encane wayesethuluza kwabo lo munye ugibela yaphezulu ulungisa ugesi lo uyena lokesha uthi hayi kulungile ethi ona babheka ugesi lo vezana ucupha ugesi womela phezulu esihlahleni wawahlike seyimvutho uthi mayese esefile lo ibulawa yiso lesalukwazi asakwazi kumondla hawu wasikwazi umondla kanjani uthi phela abantu abami ngale kwethuna awuyi kwendawo yakwabakini angibhekele incwadi ngithi izikronike zokuqala 17 verse 11 awuyi kushemba uye ezulwini kaShemba uthi uya kuye inkinga lo akakwazi ukuza kithi akanaka ukudla akwazi ukubondla labantwana ngoba uyandindwa wehla wenye ukuthi ulandelwa inqwa uthi sidlide likhetha usibona isikhukwazi masalandela amatshwele mfana ngithi mina ngiyezwa mkhulu nami nginovala ngifunda ngingazo imidimoni leli angiloko ngincoma ngithi ngiyezwa mkhulu uthi itshwele malilandelwa isikhukwazi masalandela amatshwele na uhamba kanjalo ulandelwa ingane zakhe abazukulu ingane zoanibaka ayibulala ngale mkhuba yakhe ezinye wayithumba wenza yonke into uthi khona nazo ke lezi ngane zakhe
uthi laba abafana ababili ngibasho ukuthi badala naye lo udadewabo uthi omunye wabo wabula ugesi uyena lo obuyile ungene kulezi ingane zalabafana zakhe lezi ayithandayo abafanyana abancane laba abathandayo fundele ba izekhonike kuKlasi 17:11 kuyakuthi lapho izinsuku zakho yakuthi lapho insuku zakho seziphelile ukuba uye koyihlo hayi kaShemba hayi kaJesu ngivuse inzalo yakho emva kwakho eyakuba amadodana akho ngenzeni ngayo ngeqinise umbuso wayo ngiyabonga yabo nje ubuyiNazaretha kuvuswe wena uthi uzoqinisa umbuso kaYihlo kodwa wena umbuso kaYihlo uyawujabhisa ngoba ufikile emzini oyingcwela unaka kunina abafowethu embathi ingubo emhlophe ukuzokhonza uShembe akona ukuthi uzombuka ukuthi usukume ufune indlela zomkhululi ulandele ukuthi okhokho bakho benzani emhlabeni imapha amacala abawalana bese uthuma uShembe kuthi uthumekile bafowethu nina igqongo ingubo emhlophe nani bodadewethu uShembe uthumekile uyathunywa ke la ekhaya emphefumulo mayibonga Nkosi siyamthuma mayibonga Nkosi amen usho abantu abawu3 uyazi ukuthi isivumo sebandla sibalekile lento yenzeka ngisho naphambi kwaNkulunkulu eparadise uShembe ucela uamen abantu bayithulele adumala uShembe abothi ziyagula lezi ngane isivumo sebandla sibalekile ngoba okhokho bethu nokhokhokazi bethu basemandulo abamvumanga uNkulunkulu abalivumanga izwi lokulunga kodwa babehlala egodleni o7 years lothi wavumani bo bese bethi siyavuma vumani bo o3 years o5 years bevuma into yasesihogweni bevuma ukufundiswa oqhamu nofezela namabululu neingwenye na yonke into ukuthi abazazi imisebenzi yakhe bese becuphana ngaso abafunanga ukuvuma izwi likaShembe bavunyelwa yithi manje maseparadise mawuphambi kwaShembe uShembe ecela isivumo sebandla bovuma ukukhululeka ngoba uvumela bona mayibonga Nkosi abasakwazi ukuyivumela manje badondolozela ngami nawe makuseparadise wena musucabanga usizo lwabo vumela bona bajabula ithenye inkosazana lasimamani mawuzokhumbula kahle isukuma la iyakhuluma ithi kufika ukhokhokazi wakhe uthi mntanami yabona mawuseparadise nje ubulokuza njalo la ekhaya emphefumulo makuhlatshelele noma kufunda umthandazo uyisibambe ihlabele ngezandla zombili ngoba ubambe izandla zombili abakonyokolume nabakini okuyithina siyabambelela sikwe sibuka sifunda amazwi angcwele ngoba thina emhlabeni asikaze senze into ehlambulukile sasibamba izinto ezimbi uthi mawubamba ihlabelelo mntanami kuyasithokozisa nemphefumulo ethola ukuphumula ethuneni ngoba sibuka isihlabelelo esingcwele esabhalwa uShembe namazwi angcwele ungabe ubamba ngesandla esodwa khulunywa ngesihlabelelo nje sisodwa khulunywa inkosazane enyangeni ezimbili edlule la eparadise sithi ke like likhehla lo ubuyisa lezi ngane ayibulalayo abese ithatha ayini athathe laba leyona lengane ayihlanisa nosikhotheni yamkhulelisa waphindwa iqabaniswa ayihlanisa nomunye yamkhulelisa uthi lezi ngane seyibulile zonke lezi ngane ezibuyayo ezu4 athi amadodana akhe awathandayo uthi ingane zakubo endala zakubo engaphezulu kwakhe nezingaphansi kwakhe ehleli phezulu kwalabantu mina nawe awazi ukudaleke kanjani awazi udabeleka kanjani uyazi khona abantu abazaleke kabuhlungu abafana nami nawe othola ukuthi uyise wakhe wayekhafula amakhosikazi maye wakhafula lamakhosikazi abuye lamakhosikazi azogana kungelona uthando lemvelo kwelokhandwa ungathi ngisho eparadise manje ethi uShembe akuthiwa noma intombi usuyibonile ayinikwe ithuba lokuthi yona uvula lithini ngoba uNkulunkulu ebalekela lokuthi akusizi ukuthi umuntu ayogana eya nenhliziyo eyihlwile uzofika athola inzalo enjani lapha namanje ke siphuma esijwini esinjalo kukhona abantu abangathanda ukuhlukana nomuthi ngoba badabuka emthanjeni onjalo isalukazi esahungulwa sadlidlitheka sawela imfula sayizofika kamajiya kanti sibiza ngamakhubalo ezimfene axoviwe ahlanganisa namabululu
lo muntu isemthanjeni yakhe yonke lento kodwa uShembe enomso ohlezi phakathi usakhela umfula iyizeleze leyo nto uShembe uyayikhuxula ngoba ungumveli nqange ukwenza kwenzeke mayibonga Nkosi ungazi komajiya ngoba umajiya bazothi sizokugeza thina ngeintelezi zethize aphinda kufaka amafutha lezilwane yini akugeza yona umajiya yini akugeza yona ngoba lento ikhandwe ngamakhubalo uzophinda into yakugeza abanye benza izaba thatha ukuthi cha uShembe uphilisa ngezwi mayibonga Nkosi ukhona yini umuntu bakwethu ozele intombi emisela indoda othi maye umphefumulo wakhe mase ongasekho ukwazi ukugeza ubani ukwazi ukugeza umphefumulo ubani ngadodala umphefumulo inyama ungayiphilisa ngiphiki asithi ukuthi izangoma siyayigxeka kodwa ziyakwazi ukhohlisa inyama ungathi benganqena ukuthatha amafutha ebattery ibattery bathatha bahlanze namafutha la akunikeza umuntu akutshophe ngayo uzokuncinza umzimba uze kusho wena uyasebenza lo muthi kanti umuntu ukufaka amanzi ebattery akucabe ngawo inyama ke iyathuntubezwa ingakho nodokotela masiyakubona mafe basifaka imjobo umzimba bese uba ndikindiki ube nami kodwa kungapheli ukufa umphefumulo akekho umuntu okwazi ukulapha umphefumulo oloyiwe nothunjiwe nokwenza ufuneka umnikazi wawo uShembe unyazi lwezulu mayibonga Nkosi hayi ungahamba uqede umhlaba amanga ngiyaphika amanga akekho umuntu okwazi ukulapha umphefumulo ukulashwa kwawo uShembe ulapha awunyange mayibonga Nkosi amen sizele lokho ke bantwana benkosi kulomuzi ukuthi sodiliza izona namacala abazali bethu siyayivuma siyibeka kumthetheli sivumela bona amen ukhona umntwana kade ekhuluma la ngithi umbeli ekhuluma ngoyise owangena ngesibhobo emzini wendoda ubaba umbeli angikhulumi ngombeli ngikhuluma ngami nawe ukuthi kufanele baqoqane bewuzala ukhona umkhululi weziboshwa kodwa umisile uNkulunkulu uthi yonke into enemigudu yakhona ehanjwayo ukuze igcine isihlambulukile mayibonga Nkosi lezo ingane zikayihlo ziyilonge lakaDlamini njoba ziyilonge lakaDlamini nina kufanele nihlangane ke nina abakambili uzalo manifuna ukuhlenga lezi ingane futhi niyoncenga yabona umlobokazi mayonile emendweni uyaxoshwa abuyele kubo bese kuthiwa kabuye nenkomo emhlophe nembuzi ezohlawula lo muzi awonile okuchaza ukuthi nalowo mama yebo emhlabeni wahlala kuphela inkani iningi kodwa ngale kwethuna uqoshiwe ukubo noma uyanto ayizaka wehla wenyuka lapha entabeni mabemfuna bengamboni mawuya komajiya bathi uhamba nesalukwazi esidala sasendulo umndawo akanandawo isizulu asitoliko akanandawo izulu umuntu wesifazane isemendweni akanalo izulu akanawo waxosha waphinga emzini akanandawo amakhehla lawa ahamba afele emakhweni masebe ngiwa komajiya bathi babona iqhege elidala selikhonkobela kanti umuntu wafele ekhweni bese kuthi uhamba nomndiki ikhehle elidala vele uyandinda lo muntu uqoshiwe emndenini azange wakho umuzi wafele ekhweni uthi abathina abantu abanamehlo kubona okwasezweni usuyochatha kudunuseke manje kuthiwa enza ukuthi ngapha nangapha iyohlala ivuke kodwa leyo nto egcineni hamba iminyaka yovuka kodwa mangavuka kuwe yovuka ethuneni uyibeke phezulu kweingane khona umakoti ade ekhuluma la lo mntwana ade ekhuluma la othi uyezwa nje uthi lathi unyazi lwezulu umqalo wendlela eqhama kuumqalo wendlela kunyazi lwezulu uthi lathi woza mntwana ngikhuphuke nawe woza mntwana ngilungisele lento ekuthiwa ukuzala wembethe ingubo ulondiwe wayikhuluma la nani khona abantwana benkosi amasonto amathatha adlula uthi wadoza kulungiselela ngoba nina senigijimela komajiya omajiya ayikho into abazonika bazonikeza amafutha ezimpisi banikeze yonke into ngoba akekho umuntu oyayabuza ukuthi lento nginika yona ama ingredients athini izithako zayo abantu bakhohlakele manje abanqena ukuthatha amathumbu engane agayiwe bathathe inyama yomuntu obulewe bahlanganisa bese bethi hayi nasi isihlambezo hamba okwenza leyo nto seluShembe kuphela ngoba yena ukhuluma ngezwi mayibonga Nkosi Shembe philisa ngezwi amen hayi mathatha hlanganisa xova shonisa le cha akusafunakala lokho yasho njalo inkosi ilanga yathi kuza isizukulwane esihlanangezele esothi into enhle sithi yimbi
sithi intembi sithi inhle namhlanje nala eNazareth halalisela intembi ekhulunywa uNkulunkulu ibhekise eceleni ayifunwa uthi uyahlambalaza mawubeka iqiniso ethuneni iqiniso libekwa njengoba linjalo langanene wethuna kuthiwa mboza ngesikhumba mboza ngesidwaba kodwa liyanuka iququ ethuneni abantu abaningi abadlulile ngoba yonke lento isiyivumba manje iphumela kuthina uShembeke wasizwelwa sikhandela ikhala emphefumulo ukuthi kuzogejwa yonke leyo nto mayibonga Nkosi ombelu kufanele bahlangane bewuzalo bancenge bazi bayinaka lapha kubalisala ukwazi lesa sigane kaDlamini bathi sicela nisiphelezele sishiye izithombo zethu lapha esayishiya ngokungemthetho inkomo mayingene eplazini lomlungu umlungu ubamba inkomo angithi njalo abese ufuna umnikazi wawo utheze mayifika mgagaze imali engangenkomo mayisefuna inkomo yakhe ayikho into azoyenza mayehlule kuyikhalela ibhunu uzoyihlaba phela lenkomo nani ke mbeli kufanele nisukume nibhukule futhi nimisele nize kahle hayi ngobugebengu futhi ngoba noma ningabarobha baphikela ngoba nithi idaba kodwa ethuneni ngeke nibachole laba bantwana fanele nize kahle nincenge nalaba khona ngizobuye nisihlawulele lesalukwazi phela soniswa yini nambeli sibuyele ezulwini lomndeni wakaDlamini ngoba sona satheza ilongo kanti kuthiwa ilongo ngani ithi Shembe uthi uShembe inkomo mayizinya lapha edleleni mayinyile edleleni ngeke ulibone ukuthi eyakithi le yankomo leli longo le yankomo kuyafana konke ingakho kuthiwa ilongo nayo ke lengane bafika nabo bayifihle lapha ekhaya iyafana nenganza lapha ekhaya ngaphandle ukuthi kuvele impawuke kufanele nje mbelu nahambe nihlangane uthe ufuna ikhambi phela uShembe ulibekile ikhambi buyelana emthethweni wobungcwele nahambe nozendlala banihlabe lokho abakufuna nigeza umuzi nohlawule mase nifuna ingane nibancenge banikhokhe unikhokhela ingane ayithi nayilobona nayikhokhela ngoba zingene mabe ngavumi futhi bethi hayi ilongo lethu iboshwa zethu kuba ngunaphakade ziyohlala lapho nje into ebhlungu ingane ilongo ayishisa impepho siyakubongela ntombi othi ubekezelile kuhlula ngisho amadoda lokho kwenzile sithola kanzima nosimamana abantu bekhala la bethi hawu sakhipha imbuzi ezu5 kumapekotwane ekhaya kusenabantu abayizikhokho basemandulo abathatha lo mthelela abawuthulele isizukulwane esilandelayo usuyakhala nangu baba uSenzo ngicabanga ngomnyaka wesithathu manje angisho ukuthi nakini kuzoba njalo wathi uzonikelela bakubo kwaqhamuka bakononini lo mbathi wena uphethe wena kini uphethe kuthina wena lezi imbuzo odwa zisekhala emphefumulo ubaba uSithenja uzofaka inkomo ngaphezulu uzonikelela thina bakantshaba bakonyokolume uyihlo wakhe akenzanga kahle usalindile namanje sesihlanganisile isizwe kwamaluma ahlanganisa bahlanganisa waloku ehamba elandela ngemumva nje indlela inde kangaka so njalo umthandazo ulandela ngemumva indlela inde kangaka jaheni ngoba usumbonile uNkulunkulu nomfula kaNkulunkulu usubonile jaheni akuthwalwa phela ekhaya emphefumulo uzogeza abantu ukuthi bawele ethuneni badlulele kwelamathongo emndenini ezulwini labo ezulwini emndenini wakho endlini yangasenhle la uzofica khona unyazi amen unyazi oluthole esontweni hayi basobedlala ngawo nje abasho njalo esontweni somdumo yabo nje manje obasila eparadise somdumisa sodumisa udumo lwakho ukuthi Nkosi bageze Shembe bakhumbule abazali bethu abadlula kule ndlela ubumnyama sizomdumisa kodwa uShembe umthola kwenu mina mangiphuma ngiyabika ekhaya mangize emzini oyingcwele noma ngimiphi imizi kaNkulunkulu makuyisabathi ingane ingene lapha endlini kaRound ethandazela khona nami ngene endlini yangasenze sesihamba sodumisa uNkulunkulu sicela isihole senze kahle phambi kwaNkulunkulu nasemzini kaNkulunkulu mawuhlala emqashweni bika phela ekhaya ngesikhathi kade usekhaya uthi la ngigobise khona ngibeke khona uhlangothi sesiyovuka njalo ngamasabatha siyodumisa uNkulunkulu sesiyohlangana njalo enkonzweni bahamba nawo akekho umuntu ongahambi nethongo la kubo ngisho ungahlala lapha ehostel yabo la ehostel kuthiwa khona kuthiwani kunele ndini kulani dini kuthiwa yini iqikini tafula yini impetho uyabi umuntu ozohamba nawe akugade mangabe umndeni wakhe nje uhleli noNkulunkulu kokhishwa ongcwele wakhe ohamba nawe mabehlele esikhotheni ukhona nawe uhamba nawe ohleli naye lapho mhlawumbe uwe futhi wakufaka khona lapho
mbikele uthi esontweni ungani uyaguqa nje uthandaza kuthatha ngokuthi indawo abantu ohleli nabo banjani makunzima ushembe uhlala esicongweni senhliziyo yomuntu mayibonga Nkosi hayi bengazo amenza uvunya abantu abawu3 hayi bengikwazi kahle lokho ngisho kwaMasibomu kodwa ngiqinisile ushembe uhlala esicongweni senhliziyo yomuntu wena umdiliza ngemkhuba egcwele enhlizweni yakho makugcwele amabululu noxamu nofezela enhlizweni yakho uzodilika ushembe angangena makungena amagqumu makuhlela amagqumu namazondo ngekahlala unyasi kodwa maku inhliziyo yakho ithambile uyohlala esicongweni senhliziyo yakho uzohlala kanjani ke esicongweni senhliziyo yami egazini lami kugeleza abantu ababe abathakatha ababe wonondindwa ababe nomona benemhopolo sigeza bona ke la ushembe ugeza bona thina sibalethe kushembe mayibonga Nkosi siyakubongela ntombi sekuzwakela inhlanhla ke nehlele ukuthi nithole ukuthi ugogo naye wathwala isisu sikanyoko waya naso emzini lapho afika ganela khona labo bantu abafike bathelwa ngehlazo mina ngikhali leyo mbuzi nayinikelela bona uthi abakababa bakagwala angikhali ngaleyo mbuzi nayinikelela bakagwala nenza into enhle ngoba ni inkomo nenza into enhle manigeza isizwe sakagwala ngoba isizwe sakagwala sathela ngoyaba ugogo wakhe weza nengane ifihlile wathi yakagwala wayondla lo baba ugwala esikhundleni sokuthi ngabondla lengane zakubo ezintandayo ekufeni kodwa ngoba wayithanda ugogo wayondla lengane wayikhulisa kwakuhle kanjeya kwakuyimjonjo phela leyo enzela ukuthi athande kakhulu ethatha nalengane zakhona onde zakubo kalo baba mhlamba akazanze lutho nje kwaba kubo abalele uthi nomhlaba kodwa ubemenza kahle ugogo ubenza kahle ugogo menzela izinto ezinhle leyo ngane manithi niyayithatha nekhiphi izoboshwa yilezi ingane izoboshwa lo mndeni wakagwala uthi wena wadla isithebe sethu wena ngokungemthetho ngena ngewind manje ngoba senigquba inkomo amasu kaNkuluNkulu nizonikelela idlozi lakagwala zinhle ungayisoli lezo inkomo aziligeze idlozi lakagwala mayibonga Nkosi uyezwa ma uyezwa wentombi wena kuphela into kufanele uyenze ukuthi nishintshelwe amuzi nubuyisele kubuka gogo kamncwabe nubusele khona owakhona umuzi kodwa lo nidlozi lihle ligeziwe kulungile seyuyocela kamncwabe banipha amandla ngoba nabo baba amaqili bamiyekelana ugogo ukuthi ahambe nesise engasona sikhona ugana naso igebengu wabona ushembeka akakwazi ukugeza abantu ngobuqili abantu ethuneni bayanxuswa ngikhuluma kahle ngoba silalele amen hawanvumo ukuthi basilalele basilalele ithi inko uthi umama la usimamane enikelisa la wayibhonqa uthi usimamane kwenze njani wasethi kuthiwa anginitshele ukuthi khuzana ingane ziyeke ukudonsa amaqabunga la ingane ezincane ziyeke ukudonsa amaqabunga la sesiyabuza unani pho madoda uthi hayi ithi inkosi anginitshela ukuthi mangingena isondo labo abantu abagcwele abayizinkumba abahleli ngaphandle noma bengenazi ingane ezingenile ekhaya emphefumulo ushembe uba nomusa abangenise abese babeke amaqabungeni iqabunga neqabunga lihleli isibongo nesibongo uthi manje lezi ngane bayidonsa la zidonsa izingane esiziphethe ezincane ziyanwebeka manje izingane khuzana izingane ziyeke ukudonsa amaqabunga ezihlahla ngoba bayangena abantu mawuyinkonzo makuphethe inkonzo abakhipha ushemba engaphandle athi ingane zenu ezizongenisa ekhaya emphefumulo azikho dadwethu bambelela bazokupha amandla isibindi sakho siyasibonga sengathi ushembe angangena emathuneni abathethelela abantu bakini ubuqili babo abese baweza kulo mfula wosizi kaLucifer abahudule abathwala ngomhlana kobanzi abafaka ekhaya emphefumulo ngoba usubekezelile amen nabanye abafisayo mayibonga Nkosi siyacela ukuthi sikudlulise emini ukuthi mina engiqala ukufika lapha ekhaya emphefumulo ngizoqala ngakuphi sicela ukudlulisa emini lo ukuze sikhawule manje sikhawulela ukuthi imisebenzi kaNkuluNkulu ikwazi ukuqhubeka bengicela ngokukhulu ukuyithoba kubagcotshwa benkosi siphe undaba ezitha abingelele uma ihamba nenduna sesodlulisa enduneni ngoba ngokwesiko lalenkolo yalelizwe kuba njalo induni yona ethula undaba ezitha isondeze kundaba uma ekhona makumshuma lo ohamba nondaba ezitha nje socela ukudlulisa kuye abingelele undaba ezitha
cela uNkulunkulu abusise izwi lakhe. Ukuthandeka abangcwele. Lokhu ukhuluma umshumalo nje lebhizana. Amen. Undaba ezitha ucela ke umkhulumele waye umthethele. Akamhle. Apha emlenzeni. Inkosi endihamba nayo uNtshangasi phansi kwakhe endana sebhizana sigodi samajangasi. Amen. Loya kade bhathisa ngonyaka odlule Fambeza unyazi la likhona lapha kithi. Kwangomhla ka 3 October unyaka odlule kwabhalisa inkosi le ndihamba nayo. Amen. Amen. Cela ukuma. Inkosi basiphethele umsebenzi kaNkulunkulu. Dlulisa umphopho kubavangeli. Ukuphakama kwami kubekuhle kwabangcwele. Sizobonga. Sizobonga inkonzo esiphiwe uJehova ngehlabelelo sika 45. Inkosi ibusise guqa kwebandla. Amen. Emva kokuhlabelela umvangeli obesebusisa. Amen. Ngamemeza ebusuku nasemini meni haungi izwangangani ngamemeza ebusuku nasemini meni haungi izwangangani sizelalani uzulu ezwakale phambi komsindisi sizelalani uzulu ezwakale ale phambi komsindisi ngavinjelwa izo zonke izizwe zizwe espansi wezulu asizelalani uzulu ezwakale phambi komsindisi asizelalani uzulu ezwakale ale phambi komsindisi wentombi yaseNazaretha jama ukale
umbomboze ngehlanzo elikwehleleyo leyo ezweni lakithi asizelalani uzulu ezwakale abambi omsindisi asizelalani uzulu ezwakale ale bambi omsindisi wensizwa yaseNazaretha nawe khala umbomboze ngehlanzo elikwehleleyo leyo wena nsizwa kaShaka asizolala anuzulu ezwakale abambi omsindisi asizelalani uzulu ezwakale ale bambi omsindisi